Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba za1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Amakhosi abenenguyazana noNgqongqoshe. Kukhuzwa ihlava sokubulawa kweziphiwo nabesibhuda. Kanti bakhala ngamanzi eNanda. Sanemukeleni nabakambombo omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu kuzolonke uvele enkosini Hlabisa ube nezingxoxo ezahlukene nobuholi bomdabu uqhamuka namaso oxazulula inkinga ezahlukene ezithinta ubuholi bomdabu. Lo mhlangano bubanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal kanti ubuhlanganisa noNdunankulu kaZulu uTholasizwe Buthelezi kanye nomeya kaMasipala wesifunda iTheku. Lo mhlangano yanamhlanje ubuhlukene izigaba ezimbili njengoba owokuqala ubukade kuNgqongqoshe kanye nesikhulu sikaMasipala iTheku okubalwa nomeya. Kanti owesibili bekwamakhosi kuhlanganisa noNgqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanjalo nawe futhi isikhulu sikaMasipala iTheku. Okuvelile ngesikhathi echaza uNgqongqoshe uthi ukubanjwa kwalomhlangano ukuzodalula kabanzi noma ukuxoxisana kabanzi mayelana nosuku lokuza kaMengameli ngenyanga ezayo eThekwini ngohlelo oluthinta iDistrict Development Model la khona kusuke kubhekwa ukusebenzisana ukusuka komasipala kuze esifundazweni kaZulu-Natal kuze kushaye uhulumeni kazwelonke. Echaza uNgqongqoshe ubeke kanje: umnyango kaKhokta kuzwelonke uhambelela esifundazweni sakwaZulu-Natal ukuzoba nomhlangano nesifundazwe sakwaZulu-Natal kanye nomkhandlu weTheku ukulungiselela imbizo kaMengameli wezwe ezoba la eThekwini ngomhla ka-8 kuNovember. Imbizo le ezoba la eThekwini inhloso yayo ukuzoxhumana nezigaba ezahlukene zala eThekwini ngenhloso yokubuka ukuthi imaphi amasu angalandelwa ukwenza ngcono ukusizakala kwezidingo zabantu eThekwini nokulekelela ekugcineni kosuku ukuthuthukiswa kwedolobha laseThekwini likwazi ukungenisa umnotho omkhulu kunalo elungenisa njengamanje nokunxenxa futhi abatshali izimali njengoba sazi ukuthi eThekwini kukhona amabhizinisi amaningi aseqhelile agudlukela kwezinye izindawo. Kanti iTheku sonke siyazi KwaZulu-Natal ilona kuphela idolobha lomkhandlu eliyimetro futhi iTheku iyona ndawo eyaziwayo ukuthi abavakashi ngisho nabamazwe omhlaba nabakwamanye ama-provinces indawo abafisa ukuvakashela kuyo yiTheku. Sibeke nengxoxo-ke ekseni nomkhandlu wala eThekwini oholwa ubaba uXaba nesifundazwe sakwaZulu-Natal esiholwa ubaba uNtuli ngeinhlelo zokubuyisela iTheku esimweni salo la likwazi ukuhlangabeza khona izidingo zabantu, la likwazi ukuqikelela khona ukuthi inhlanzeko iba sezingeni eliphezulu, la likwazi khona futhi ukulwisana nobugebengu ukuze likwazi ukukhanda isimo abantu abazokuthola kulula ukuba bazotshala umnotho edolobheni laseThekwini. Kanti isigaba sesibili sona bekuyila khona uNgqongqoshe ezochazela amakhosi mayelana nalo lolu suku lokufika kaMengameli ngenyanga ezayo. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabanebala elimhlophe kanjalo nodlame olubhekiswa kwabesifazane enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ikhona sekusukumisa uSomlomo waMasipala kaMhlaba uyalingana uMaureen Mathenjwa ukwenza kumcimbi wokuqwashisa umphakathi ngalehlava. uMathenjwa bekhuluma kemcimbini obubanjelwe uZabeni eMbazwana. Indawo yakwaMhlaba uyalingana enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ingenye yezindawo ekuyabhekana nesihlava sokubulawa kwabanebala elimhlophe. uSomlomo kaMasipala kaMhlaba uyalingana nosuku eqenjini leIFP uthi akuphele lokhu
kanjalo kanye nokubulawa kwabesifazane. Ngiyayikhuza kakhulu abantu bebaleli imhlophe bangabantu umasipala engusebenzelayo nje sithe singena thina njengeqembu lenkatha sibaqashile nje abantu bebaleli imhlophe okusho ukuthi sisho ukuthi nabo bangabantu akufanele babulawe nabo babantu njengathi bayaludinga uthando bayadinga futhi ukuthi sibathande sibanekelele akuwona into yokubulawa. Ukhansela uMaureen Mathenjwa wakuWard 2 oZabeni uthi kubalekile ukuthi babuyele emphakathini emva kokuvota bezobonga abalandeli baleli qembu abakhombise ukulethemba. Namhlanje usuku olukhulu kuthina njengenkatha kule video yasoZabeni noma ke kuWard 2 wonkana ukuthi sihlangane sibuyele kubantu sizo implementa lento okuthiwa ibantu people first sibakhumbula abantu singakhombisa ukuthi sibakhumbula abantu mhla fanele basivotele khona kodwa sibakhumbule noma sebavotile. Lesi sikhungo isona senze kahle kakhulu kunazo zonke izikhungo nizokhumbula ke ukuthi lokhetho belunzima kangakanani kodwa lesi sikhungo sikwazi ukuphumela ubala ukuthi kube isona esupporta inkatha ngayo yonke indlela wonke amaqembu izimbangi zethu siyazi ke ukuthi politics nezimbangi eziningi kodwa inkatha ehambe phambili ngalokho kuthiwa amalengiso kule video engikhuluma kuyona njenga namhlanje mina njenge PR yenkatha Freedom Party. Usihlalo weIFP kwaMhlabu Yalingana uthi umthetho weqembu uthi amakhansela kumele abuyele emphakathini nokuyivangela abashumayela mihla namalanga. Lokho sokugqugquzela ke nathi njengeqembu lenkatha Freedom Party la kwaMhlabu Yalingana njengosihlalo wesiyingi saMhlabu Yalingana ibhekene lokho nami ukuthi amakhansela njengoba ngiwahola onke la ngibona ukuthi wonke ayasebenza ayaya kubantu ayakhulumisana nabantu abezwa abantu eduze hayi ngeencingo kodwa bukhoma kanye nababantu. Elinye lamalungu omphakathi linxusa uhulumeni wakuleli ukuba kusukumele ukubhekana nodlame odlangile lokubulawa kwabesifazane kanjalo nezingane. Kusiphatha kabi kulelizwe lakithi uma ngabe ukuthi kukhona isimo esifana naleso siyasibona sidlangile kakhulu especially ke kule ndawo yakithi besikubukela kude kodwa manje ngendlela esekuyiyona sekukhona la so ke nje kusiphatha kabi kakhulu siyacela ukuthi kwangathithi abaphezulu kakhulu noma uhulumeni angenelele kulokho ngoba siphatheka kabi ngezingane zethu uma ngabe ukuthi ziyadlwengula ziphatheka kabi ziyahlukunyezwa. Sinomholi endaweni okwaziyo ukunakekela abantu nothanda abantu so lo mholi oPR ophinda abe usomlomo njengoba kunjena nje sisesikhathini sesigaba somcimbi ngoba ziningi izinto azenzayo nadlula kuzo uyakwazi ukusiza umphakathi akhona amanzi awafakela umphakathi kukhona imndeni ayibhekelayo uma ngabe ukuthi kukhona la kushushekelwe khona. Umculo nomdanso ezinye zezinto bezihamba phambili kulomcimbi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo oZabeni kwaMhlabu Yalingana. Amalungu omphakathi waseNandi eNewtown C eThekwini KwaZulu-Natal asezwakala sokukhathazeka ngekwelethu zamanzi lokhu iqhubeke njalo nokukhuphuka kubeni sekuphela iminyaka emine bengenawo. Bekhuluma neziko lezindaba abazwakalisa ukuthi inkinzima impilo abaphila kuyona kanti ke kubaphatha kabi ukuzithola begcina sebebanga ngengcosana elethwa ngamaloli nawo futhi ke aqozayo. Afuna izimpendulo kumasipala iTheku amalungu omphakathi waseNanda alokho eqhubeke njalo ukuthola izincwadi zezikweletu zamanzi ezimba eqolo. Laba bathike okubaxaka kakhulu ukuthi ke sekuphela iminyaka emine bengenawo amanzi endaweni. Amanzi asinawo iminyaka ewu4 kodwa still sithola amabhili adla phezulu. Mangabe edla phezulu lamabhili awo 18 to ku 20,000. So sahamba sayokhalaza sibuza ukuthi why amanzi sibe nezikweleti zamanzi ekubeni amanzi singenawo. Bangaphuma nento ebambekayo kwathiwa ama-estimation kwathiwa ke asithathe as-check ama-meter ekuseni siwa-check futhi ebusuku masilala sabuza ukuthi kanjani ngoba phela awekho amanzi si-checka kanjani. Into esikhalaza ngayo ke ilezi ikweleti engabe sichargelwa kona ngabe sichargelwa ugesi sichargelwa ama-rates ngoba asinayo inkinga kagesi siyakwazi ukuthi ugesi siyawusebenzisa kodwa kubhlungu ukukhokhela into ube nesikweleti ngento ongenayo.
Ngesikhathi iziko lezindaba lifika kule ndawo, amalungu omphakathi abeme iziqongololo lapho ekuvame ukuma khona iloli elibahlinzeka ngamanzi ngezinye izinsuku, nawo agcina ebangwa ngenxa yobuncane bawo. Owesilisa ophila nokukhubazeka ukhale ngobunzima bokufinyelela lapha ukuze ke akhe wona amanzi. Ngokunzima ngoba manje mina angikwazi ukuhamba kakuhle. Angikwazi ukuyikhelela nje ngiye kuyona vertical. Leyo manje ayiqhamukile ngoba kuyenzeka nawe angabikho wona ama vertical. Isikhathi esiningi uzowathola lapha. Angikwazi ukuthola umuntu ozongela lapha. Mhlombe kuyenzeka ngibambe ingane engiyibonayo kodwa nazo ifuna ukukhokhela. Inike lawo mapaketana hambe ekhelele wona. Amanzi la siwadingayo dinga ukuthi siwathole eduze. Ngoba anesikhathi aneminyaka manje engekho amanzi la. Kusiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba manje na kwesinkathi ufuna netiye awukwazi ukulithola, ufuna nokuphuza awukwazi ukuthola amanzi. Sicela ukuthi basilungisele ompompi ukuthi babeke nje ngaqala babe isikwazi ukuthi amanzi siwakhe kahle. Nokuthi manje na kwesinkathi uthola ilokuza ilanto isikoleti sesikhulu kodwa amanzi anqamukile. Uxa ukuthi sisikhuliswa yisixolo isikoleti amanzi engekho. Imizamo yokuthola ukuphawula kwekhansela elibambile kule ndawo yephunzile. Kuzokhumuleka ukuthi lo masipala osukwini lwayizolo umemezele izinhlelo zokuncishiswa komthamo wamanzi ophakelwa umphakathi nokungumnyalelo womnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzwelonke. Lezi zakhamizi zivezeke ukukhathazeka ngalokhu. Manje imali lekhishwayo yokufaka amapayipi ishonaphi? Ngoba sizwe kuthiwa sekufakiwe imali ishonaphi lo mali amapayipi engafakiwe kuthiwa wanya kancane sewuyezwa ubona ukuthi sekuphelile njalo. Manje sekuthiwa ke sizolimitwa ini ngoba wekho. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubo eThekwini. Ake siyetola nenebeselo sokubuye siqhubeke futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu sithi ngezihamba phambili namuhla. Amakhosi abenenguyazana noNgqongqoshe. Kukhuzwa ihlava sokubulawa kweiphiwo nabesibhuda. Kanti bakhala ngamanzi eNanda. Azwakalisa ukukhathazeka amalungu omphakathi elokishini laso Sizweni eNewcastle enhla nelikaMthaniya kulandela ukuvala kwamanzi kuleli viki. Laba baveza ukuthi ke kazikho izexwayiso abazithola uma ngabe lokhu kuzokwenzeka, kanti ke kuthikameza ke inhlelo zabo ongangokuba ke izingane ziyaphoqeleka ukungayeke ezikoleni. Kanti abomkhandlu dolobha waseNewcastle bathi ke kuphazamiseke ipayipi ngesikhathi ke kulungiswa indawo okuthuthelwa kuyona indle. Zikhala ngokuhlukumezeka izakhamuzi zakwat 7 kwilokisho Sizweni kulandela ukuvalwa kwamanzi. Lama engekho kanje ayikho into ozoyenza kwenzeke lutho. Akwenzeki lutho nje. Manje besinokuthi mayengekho ngapha ngenhla siyakwazi ukuyehla size ngapha. Manje njobe ngekho kwena ngapha akukho nje lasiphephela khona. Akukho nje lasiphephela khona. Iyasihlukumeza kakhulu ngoba manje into esingayazi ukuthi izolunga noma mhlawumbe sekusiyophila lempilo ukuthi vele amanzi asibe nawo. Baphinde baveza ukuba azikho izincazelo abazitholayo uma bevalelwa amanzi. Asitshelwe lutho amanzi awasekho. Silala nje sinamanzi. Uvuke ekseni still amanzi awekho. Kungcono uma kuthiwa sitsheliwe salungiselela ukuthi angeke sibe namanzi. Ngikubona konke nje yazi ukungabi namanzi kubuhlungu kabi. Kubuhlungu kabi ukungabi namanzi. Ngoba siyonywa thina nje sesibadala funa sihlale siphuza amanzi. Asihlukumeza kakhulu amanzi. Okubuhlungu kakhulu nje ukuthi asazi nokuthi kwenzakalani, asichazelwa, kanti ngcono kube bayasichazela ukuthi hayi ngoba amanzi evaliwe khona la kulungiswa khona. So nje siyacela ukuthi ke basazise ukuthi ke amanzi kunenkinga kuyalungiswa ukuthi sizokwazi na ukuthi silungiselele. Kanti ikhansela lendawo uLucky Ndebele uthi amanzi alimala uma kuvalwe ezinye indawo ezakheleleli lokishi. No, inkinga yase Ward 7 yamanzi ikhona but not esayidini laselokishini. So why ngisho njalo ukuthi manje sinakho ukusi affect elokishini ukuthi kuba nezikhathi la kuvalwa khona amanzi. But say report
kuyiphathimandla zethu komasipala ukubatshela ayibona la sekuvalekile njengamanje ngiyazi ukuthi amanzi awekho. Uqhube ngokuthi lokhu ke wakudlulisela emkhandlwini Newcastle. Ikhona into engiloke ngiyireporter kubantu aba kwi-department yakwa technical ukuloke ngireporter njengamanje nje ngiqala ukubona izolo ebusuku uma ngibuya ngoba bengisemeetingini ngabuya ngathola ukuthi amanzi awekho so ngase ngivuka ekseni ngareportela umasipala ukuthi amanzi asinawo so naye kuyasho ukuthi akufanele ngaba amanzi avaliwe ngaphansi kwesayidi lelokishi indawo lezo kufanele ngaba yi-affecteki ngoba indawo ikhokha ama-rates. Into engiyenzile ngithe mangisareportela umasipala ngabona ukuthi njoba nakime ngekho nabanye abazumile ngase ngitshela umasipala ukuthi akangilekelele ngama water tanks so yilokho kumasipala kwenzile ukuthi aletha ama water tanks. Kanti abomasipala eNewcastle bathi kwalimala ipayipi lamanzi kanti bathi lokhu sekulungisekile. Ithimba lethu la kwa technical services lele lilungisa ama pipe endle lawathuthi indle athemele ungisa lelo pipe lelo kwase kuthinteka ipipe lamanzi so lithemele lithinteka ipipe lamanzi kwase kuphazamiseka umphakathi wonke wase Ward 7 amathimba ethu lawa adelungisa indle nawa adelungisa amanzi noma lawa semanzini akakwazanga ukuxhumana masinyane so kwacaca ukuthi ke manje amanzi umphakathi awusawathola amanzi. Thobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle osizweni. Isebenzi somkhandlu wesifunda uKumuzi Madlalo osebenza kumnyango wezokuthutha kwendle ukhala ngokuxhashaza kwelungelo lakhe lo masipala osogwini oluseningizimu nesifundazwe saKwaZulu Natal. Uthi ke waqala ukusebenza kulo masipala ngonyaka ka2009 engenazo izifo kodwa ke zonke izifo azithola kungenxa yobudedengu banomasipala owawuhluleka kubahlinzeka ngeinsiza zokuzivikela bengahaqwa ke ngamakhemikhali. Uthi phezulu kwalokhu kusebenza angaholi ngenxa ukuthi umasipala ubamba wonke umuholo wakhe ngaphandle kokumchazela. Lokhu ke uthi sekwenzeke inyanga ezintathu zonke. Sikhala ngobudedengu bamasipala wesifunda uku isebenzisa lo masipala kumnyango wezokuthutha kwendle. Ngokusho kwalesisebenzi waqashwe ngenazi izifo kodwa wazithola ngoba lo masipala ungabahlinzeki ngezinsiza kusebenza zokuzivikela njengoba besebenza ngamakhemikhali. Ngiqashwe emsebenzini udokotela oqinisekisa ukuthi asikho isifo enginaso egazini. Uma ngiqashwa ngaqashela kwa sanitation ngasebenza eSurage. Uma ngisebenza eSurage kuhamba ukuthi ngane isifo ngo2019 ngathola isifo se-TB. Uma usebenza eSurage kukhona izinto ezima-PPE ozifaka njengama mask ngenxa ukuthi khona ama chemicals lapha nama gas. Kusho ukuthi thina mina ngisebenza ke ama mask abekade engekho ngitheme ngiphathwa iTB kwase ngase ngibona ukuthi kube ngenxa yobudedengu bukamqashi ngoba ama chemicals nama-gas abekhaqa direct esifubeni uzizwe nawe. Kusho ukuthi kuthema ngabe ngisadla i-treatment ke ngo2019 ngo2020 uma kwangena i-COVID udokotela wabhala incwadi ebhalela umqashi ukuthi akangisuse kwa-sanitation noma eSurage ngenxa ukuthi usalandelela amaphapha njengoba ngiwumuntu we-treatment ye-TB. Umqashi wangangisusa incwadi ayitholile. Uthi ungene ephume ezibhedlela ngenxa yobudedengu bamasipala. Uthi okubuhlungu usesebenza ngaholi manje njengoba kuthiwa akakhokhelele izinyanga azihlala ekhaya ngenxa yokugula. Ngaba ne-COVID ngalala esibhedlela ke-ICU for 11 days. Kusho ukuthi emva kwaloko futhi baphinde bangiphindisela futhi khona eSurage. Uma ngibuyele eSurage khona ngaba lokhu ngiba nenkinga yokuphefumula kusho ukuthi amaphapha ameseshayekile. Ngigcine sengihamba udokotela i-pulmonologist ke yaseyithola ukuthi nginesifo esibizwa nge-COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Sonke leso sifo ngasithola ngenxa yobudedengu bukamqashi. Kumanje ngiphila ne-depression ngenxa yinkinga enginazo emsebenzini. Kube khona isikhathi abengihleli khona ekhaya usuthi umqashi engikhokhela imali kuhamba ngithi mase ngibuyele emsebenzini umqashi bese ngisebenza angangiholela imali athi ubamba lezi nyanga ayengikhokhela ngazo ngithi ngihlele ekhaya ngiqale ngoJulayi ungaholi kuze kuzobe manje. Ucela ukwelekelelwa njengoba edidekile manje inyunyana Samu ayimlekeleli kanjalo nomasipala awumsizi.
Sengifisa ukubona ubulungisa kwenzeka ngempela. I-union sengikhulume kakhulu nayo, ayikho into engisiza ngayo. Okunaloko lenye senior shop steward engangikhuluma nalo kulona liphethe udaba lami livele likhetha ukungisabisa lingitshena ukuthi ngizoxoshwa emsebenzini. Manje ngithi mina ngikwazi ukuxoshwa ngilwela amalungelo ami. Athi yena ngeke bakwazi bona ukungivikela ngoba labantu icala lami li serious kakhulu lizofuna ama-advocate mina. Ngoathi mina ngihola imali encane kakhulu ngizoyithatha imali yokukhokhela ama-advocate. Angisabisa ngitshena nokuthi futhi kwathi ngomhla ka-2 April kwakune meeting khona ngisho imanager zakamasipala i-shop steward senior shop steward engafuna ukulisho ngegama la ngitshela la ngisabisa ngokuthi umkhandlo holwa i-ANC ngaze ngabuza mina ngathi ingenaphi ipolitiki la ngaphela khulunywa ngokugula kwami nangendawo yokufaka ngiyosebenzela kuyona onke lonto ngibona ukuthi kusho ukuthi ngiyasakiswa i-union qobulayo ayingisizi ngalutho. Ithinta inyunyana Samu icela ukuhoxa ngokuphawula kulolu daba. Umasipala uku azange bayiphendula imiyalezo bebethunyelelwa yona. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Unesifiso sokuzibona enguthisha ngelinye ilanga uaphelele Nene oneminyaka nje eli-16 16 ofunda ugrade 9 ePhindizwa Secondary School eMangidini efangela lakhe eNkandla enyakatho KwaZulu-Natal obelethe izingane ezintathu ngolwasemzini ama-triplets. Unene uthi ujabule ngalesi sibusiso sakhe sezingane ezintathu futhi uyadinga nosizo ukuze ngikhule kahle njengoba ebengazi ukuthi ukhulela abantwana abathathu ngesikhathi esisodwa. Nakube neminyaka emincane futhi sangumfundi webanga lesikhombisa okugrade 9 uaphelele Nene oneminyaka eyi-16 kodwa ukwazile ukuteta abantwana abathathu ngempumelelo. Uthi isifiso sakhe ukuba uthisha ngelinye ilanga. Bese nge-31 August inenyanga yodwa nosuku 2. Ubuwazi usuzothola ama-triplets? Cha mina. Unjani ukujabula usewatholile? Jabula ufundela teaching. Lo mndeni osenkandla efangela lakhe uvakashelwe imeya lo masipala ukuzosiza ngezinto zezingane. Imeya elo masipala inxuse intsha ukuba izithibe ocansini. Siyabonga nje ukuthi ingane incane ikwazile ukuthi iphumelele itete kahle. Ora nje iqiniso einganeni zethu umuntu ubethi akashaya ikhwela lokuthi ingane zethu akezithibe zisencane ukuya ocansini uma kungenjalo isebenzise ivikeli zivikele phela zingakhulelwa bese ngoba uyabuka nje ukuthi lo mntwana mncane kangakanani una 16 years uphethe ingane ezintathu ziyamxaka naye akazi uzokwenza njani and the worst part of it akazi nokuthi zizodlani kwayena uzodlani. Impela nje umuntu uyakhuleka einganeni zethu ukuthi siyacela ingane zethu akezithibe uma ngenjalo isebenzise izinto zokuyivikela ukuthi zingakhulelwa uma ukuthi seziyahluleka ukuyithiba. Ngakho kodwa ke nje siyafisa uNkulunkulu asilekelele zikhule kahle lezi yangane zinhle kabi zincane zi-innocent vele kufanele sizamukele ngoba seyifikile emhlabeni. Ora nje bantu bami zithibeni ngisebancane. Ugogo wabantwana udlulisa okukhulu ukubonga. Siyabonga kusami kuyimeya, siyabonga okwenza ukuthina singakwenza nakabanye Nkosi Sibusisi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo enkandla. Ake siphinde sithi ishelele itolo Nene besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo izona ezihamba phambili namuhla. Amakhosi abenenguyazana noNgqongqoshe. Kukhuzwa ihlava sokubulawa kweziphiwo nabesibhuda. Kanti bakhala ngamanzi eNanda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ngu-17.46 kwidola laseMelika, libe ngu-19.25 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe, libe ngu-22.92 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Ngegolide yona ingu-$2,663.97 ounce, uthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$77.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ubhekwe iqembu lakuleli sizwe lekhilikithi labesifazana ukuthi liqede imijunju eminyaka njengoba zobanga lesixoxo se-ICC Women's T20 World Cup
E-United Arab Emirates selokhu iNingizimu Afrika yabuyisela emidlalweni yamazwe ngamazwe kalikho iqembu lesizwe lekhilikithi selake lanqoba indebe yomhlaba. Elabesifazane lafinyelela kwamanqamu kwe-T20 nyakenye lanqotshwa ke-Australia kwathi labesilisa laguqiswa i-India emqhudelaneni kofanayo kwamanqamu nonyaka. Indebe yomhlaba ye-T20 yabesifazane izobeke idlala kwesishagalolunye selokhu ke yasungulwa ngonyaka we-2009 lapho yabanjela khona kwelamangisi eNgilandi. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu oshubuhangwangwa washisa ikhotha zasedlebe kwakukosha esemabedlane. Okamzimba umntwana nethemba lonke le ndaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.